Monday. Mm. Okay. Ngicheka nje ngibuza. Oh. I-Wi-Fi is currently working. I-on and Hayi, off. mina ngizobona anginasure. But I am currently tired. Ushilo It's ukutshela been a ukuthi uzobe while. ufika kusasa. And kubalulekile lokho. I hope you guys are okay. I am okay. Oh, umbuzo And I hope you guys are okay too. It is Friday. Well, uLwesihlanu mina. Because I don't have money. I don't know when the money today. It's Friday. They are out and about. So tell me guys, ngiyacela. I'm in a mood for conversation. But I am. I was going to write something in English, but I am willing to answer a few questions. A few. Gather some money and. So today I'm willing to provide answers for those questions. So, one of the most asked questions is, how old am I? Awukumbuzo ngidinga njengaloyo. You know, hlale kuthiwa unangaki, and I don't disclose my age because abanye okay, abanye I don't know better i-height yami ne-age yami, of which vele akuhambelani. Yes, I look like I'm 16, but I am currently 19 years old. Ngi-06, guys, ngi-06, right? And the second most asked question is ngihlalaphi. So I am currently in Pretoria West. I'm currently in Pretoria West. I'm studying Generis, but also I have home in Pretoria now, and so but I'm originally from Newcastle. And umbuzo engasoze ngiphendule umbuzo uthi njengoba nobani. Lo mbuzo engeze ngiphendule ungathi wasengashona. Ayeze ngiphendule lo mbuzo. Because uzothi njengoba nomuntu kade najoli nami. Lithi ayibo le nto fethu. So, yeah. Anginawo WhatsApp, angisa-WhatsApp, ngiyeke last week. Ngibhizi into zesikole. Angisa-WhatsApp, kanti awujolini, mfihlelani. Cha, abantu besilisa bayahlambalazana. Uzothi umuntu ujola naye, nambe nimbuza afike aphile. Bese ngithini mina ebantwini? Ngizothini ebantwini? Ngizothi why? Sawubona unjani? Saziwayo. Ayibo, guys. Ngihlusha i-Wi-Fi. I-on and off. On and off, yeah. Kodwa ukujola uyajola. Eyahlekisa iy'ndaba zami kwaSosanto. Kume. But khona okay. Isikhathi sokuthi
Singizweni angiphani nenamba yami, anginayo futhi inamba iphelile. Angigoyi ihlobo. Angigoyi namhlanje. Angigoyi namhlanje. Ngizobona kusasa. Noma ngathiwa ngiyagowa sengizobona kusasa kahle ukuthi yabo. Angazi ukuthi ngisho mayelana nani ngoba kuningi ngikhuluma. So angazi wena kuyiphi into ethi ngisho ngayo, but whatever lo yibuzayo yebo ngisho ngayo. Guys, inamba angeke nize niyithole. Noma ngicela isiNgisi, ngicele ngesiXhosa, ngicele ngesiVenda, ngicele ngesiAfrikaans, ngicele ngesiZulu, ngicele ngesiTsonga, ngicele ngesiNdebele. Ngeke shame ngamane ngicela imali. Anginayo. By the way, anginayo. But inamba abahlobo bami nizoyenzani ngaleyo namba yakhona ngoba aninayo ngisho imali engizonifakela yona. Yini nje nani nifanela nami. So rest. Noma ngasipashoda yabe 9 angeke bahlobo bami, sorry. Hayi kabi. Ngiyadlala ngefoni guys emalini, sorry. Hlala nje nemalini, hlala nemafonini engenanamba yami, angenize nife. Angithi nginazo inamba zenu, why manje ninomoya nifuna nenamba yami? No. Angazini No. Ngizocima kungekudalanga because ngitshela ukuthi i-Wi-Fi on and off. Makuthanda yona iyasebenza, uma ingathandi futhi ayingene lapho. Uyafunda, uyastreama, ulive, uyaposta. Iyayifanela nje. Because bangicabanga ukuthi ngiye ngaye kwaha nganethwa imvula and then ama-agent ngisahleli kanje. Ngiyabonga TK, hi Unathi, hi X. Uzama usekhaya guys, Uzama usekhaya. Mina ngisevisa and angimazi ukuthi uzobuya, angimazi ukuthi uyobuya because yena uyafuna ukubuya. Angazi ukuthi ubanjwe yini lapha ahleli khona. Shuthi kumnandi. Amashiya ngiyawa-control-a ngenze ngihlale njalo. Wona nje uma ehleli kodwa suke ey'hliphile. Nginengehlo ngakusasa. Iy'ndaba zenu-ke lezo. Indaba zenu lezo zobona ukuthi ngimusa kanjani, angize ngingeni. Uma wehla vele wehlela yena, uzofika uzwe yena ukuthi uthini nawe. Angithi yabona mfethu. Hawu Planet, awayicela nifollowe nami mntanami. I-account yakhe ihekhiwe angazi kanjani. Nimfollowe nje ukuthi since ngibonakala ngazi ngathi wawugcina ukungibona lapho. Yabo lapho ungibona khona. Wawugcina ngicela ukungibona. Uphinde ungibone mina ngivela kakodwa.
ngivela kayi-1 ngesikhathi silaphi. So wangibona nje make a wish ukuthi uNenjeri wena invite ngiyaphila njani inbox bakithi nangu uyayicela nemfolweni yazi ube ne-account but was doing so well bayibhekha kotleva yazi kunzima kanjani ukuthi uthole ama-followers wakho back nayeqeda ngekhetha yo angibiseli muntu leyo nto leyo awonami angathiwa ngiyahekhwa la ngingavele ngoyiyeka i-TikTok because sengizowathisa phela ama-followers 105k ngizowathathaphi abantu abafolowani phela umuntu ofollow kayi-1 ufollow uqedile asho uzongibona emaphushweni ngempilo le ngiyiphilayo ngijole emakhaya or la uhlala kubo le nami ngihlala kithi le yabo sihlala le nje sihlala le nale yonke into ngihlala nale but umbuzo lo wenu lo angikuthandi sisiyahle angikeni ngibuzeni izinto ezakhayo guys indaba zomjolo mina kune-drama kune-specificity inamba yami yenize niyithole shame noma ningathandaza noma ngenze njani inamba yami okay hayi isikhathi sokuthi asuke nami angiphani ngenamba yami anginayo futhi inamba iphelile ihlobo angigoyi namhlanje angigoyi namhlanje ngizobona kusasa noma ngathiwa ngiyagowa sengizobona kusasa kahle ukuthi yabo angazi ukuthi ngisho mayelana nani ngoba iyo kuningi ngikhuluma so angazi yona kuyiphi into sengisho ngayo but whatever lo mbuzayo yebo ngisho ngayo guys inamba angeke nize niyithole noma ngicane isingisi ngicele ngesixhosa ngicele ngesivenda ngicele ngeAfrikaans ngicele ngesizulu ngicele ngesitsonga ngicele ngesindebele ngeke shame ngamane ngicela imali anginayo by the way anginayo but inamba abahlobo bami nizoyenzani ngaleyo namba yakhona ngoba aninayo ngisho imali engizongifakela yona yini nje nani nifanela nami so rest noma ngasipashoda yabe 9 angeke bahlobo bami sorry hayi kabi ngiyadlala ngefoni guys imali yenu sorry
hlala nje nemalini ihlala nemafonini engenanamba yami anginizimifi angithi ninazo inamba zenu wayi manje ninomoya nifuna nenamba yami angazini no Yo. ngizocima kungekudalanga because ngitshela ukuthi i-Wi-Fi on and off makuthanda yona iyasebenza mayingathandi futhi ayingene lapho uyafunda uyastreama ulive uyaposta iyayifanela nje hayi no wona hlalile because bangicabanga ukuthi ngiye ngaye kwaha nganethwa imvula and then ama-agent angisahleli kanje ngiyabonga TK hi Unathi hi X uzama usekhaya guys uzama usekhaya mina ngisazisa and angimazi ukuthi uzobuya angimazi ukuthi uyivele ubuya because yena uyafuna ukubuya angazi ukuthi ubanjwe yini lapha ahleli khona kusho kumnandi amashiya ngiyawacontrola ngenza ngisilent kanjani wona nje mayihleli kodwa sekuyihliphile nginengehlo kusasa ayi indaba zenu-ke lezo indaba zenu lezo zobona ukuthi ngimisa kanjani angizingeni mawehla uwehla vele wehlela yena uzofika uzwe yena ukuthi uthini nawe akuthi yabona into fethu hawu planet hawu ayicane nifollowe nami mntanami i-account yakhe ihekhiwe angazi kanjani nimfollowe nje ukuthi since ngibonakala ngazi ngathi wawugcina ukungibona lapho yabo lapho angibona khona wawugcina ngikumbona uphinde ungibone mina ngivela kakodwa ngivela kancane ngisikaphi so wawungibona nje make a wish ngikuthole nje wena invite ngiyaphila njani inbox bakithi nangu uyayicela nemfolweni yazi ube ne-account kodwa sidinga so-right bayihekha kotleza yazi kunzima kanjani ukuthi uthole ama-followers wakho back nayeqeda ngihekha yo angibiseli muntu leyo nto leyo awonami angathiwa ngiyahekhwa la ngingavele ngoyiyele ku-TikTok because sengizowathapha lama-followers 105k ngizowathathaphi abantu abafolowani phela umuntu ofolowa kayi-1 ufollow uqedile asho uzongibona emaphushweni ngiyaqala asexa what Ya nkunzi yami unjani? ngiphile njani mama Ayi, ngiyaphila phela ngoba kuyaphila kodwa nje ayi isigameko esingehlakele asikho mnandi. ngingakhala azi ngingakhala Yo mfethu, lapho kunini ngizama ukuphosta ukubona abantu abancane kanjani. bacele Ividiyo ngenxa besami yakho ibhadle ku-50 likes. Ngiyacela bakithi bandla lakhe, ngiyanicela ngakho konke enginakho, ngicela ngifoto.
Unani? Unani? Mina uplanethi losina kakhulu estate. Ngiyacela bakithi ngizonifollowa nami ngomoya wesonto. Yazi nebhadi. Yabo mfethu, labathi bangiskema mfethu upolite kanjani? Kamnandi. Kwenzakalani bakusendela i-DM? Ya, bangisendela i-message kwi-guideline system yabo. Vele nje hayi, vele ngo-TikTok, izinto ka-TikTok yabo. Hayi okay. Bathini bathi khona i-complaint abayitholile ngestory engisipostile wara. Mind wangaze ngiposte story. So Same. mawukuthi angibuyeli kubona i-account yami ezoba nenkinga. Cela ukuthi ngibabingelele mengibona le message ngithi okay. Ngibingelele ngithi hello. Bayi bavele balukhuze basho bathi wasende i-code ngiyisende. Yavele yaphuma i-account yami. Yo ngithuke mfethu ngithi hayi kodwa ngirelaxile vele. Ngathi ngiyaloga in phela kuyona ngiyayithemba mfethu ngifake i-password yami nayo yonke leyo. Kuthiwa nje hayi incorrect password. Bayasho futhi ukuthi ilokhuzana i-password leyo necode bazoyisenda kwi-email enye nje engingayazi abeqedela kodwa nje ngiyakwenza i-email engingayazi ngasho ukuthi hawu ngize ngiyithole. Mina bayenza bangibhalela i-DX. Ngihamba ngayoyi-checkela kuqala ama-post ami. Ngihamba ngayo-check. Enza bathi yini lento le angazi yini but yenziwa la TikTok ukuthi ucheck ukuthi i-profile yakho ayikho. Yabo ngoba bebangaka nje abathi abantu ababuka ba-103 abantu ababuka la ngicela ningifollowe bafethu ngiyacela ngokuningi benu nibuka nje bangakanani abantu ababuka kodwa buka inamba engikuyona incane kanjani ngicela ningifollowe bafethu. Ngicela ufollowe lo mntanami. Hayi mina sisingathi nje lento le ngiyayazi because mabengisendela leyo message leyo i-TikTok yona self biqeda kungisendela enye bengitshela ukuthi angazi ngi-engage kwenye trend for ama-likes. TikTok ngisendela into ka-2 and le engayifani nale ngathi ngiyocheckela nga-check ngaze ngabhala i-email ngabona ukuthi i-scam bayahackana. Yabo bathi mengithi ngikhuluma nolachiza bachazela isitori olachiza osweet nje yabo labantu laba engizwana nabo vele abadumile bathi nje kabi yami ngeke usayithola. Yilokho ngithi hayi mhlawumbe ngizoyizama kusasa mhlawumbe izobuya lutho. And ngeke usayithola buka ihambile. Bathi awonje manje ngiyazama ukuposta mhlawumbe ivideo ngilala ngithi mhlawumbe ngizovukisa i-right ekseni. Ivele ibudget 50 likes hayibo. Mina nje ama-followers back. Yo futhi kunzima. Labantu besephanteni. Yo. Abathandi abantu babo bacela kanjani futhi yazi ngithi inamba iyanyuka imile. Hayibo. Hawu yazi ngicela kamnandi kanjani. Thank you and ngiyacela bakithi hawu ngiyacela. Hayi kuhlungu shame lento yokuhekha shame yo. Angifiseli muntu. Yabo mangathiwa bayangihekha mina ngeke ngiphinde ngi-TikTok. Awu ngiyabonga njalo lapho nge-rules ngiyabonga. Yeyibo. Yabo nje sekuthiwa wena bengavele ngiquleke mina. Sekuthiwa nje i-account yami yakho. Sengisebenze kangaka. Hayibo mfethu ngoba usuku 100 and something followers. Ngingakhala. Ngisaphathi ke ama-likes. Bengabasane nje ngikhala nje wethu ngime nje na ku-TikTok. Ayikho nje ama-DM ngingawaphenduli wonke futhi ukuthi uba mina ngisahlangani shame. Yo. Ukuthi ngingangcono bekuthiwa wena bekuthiwa uqala phansi because I already vele ubusunama ama-followers amaningi. At least noma ngeke kuthafani siqaleni but at least nje ungathi uposta mfethu kusheshe ukuthi xaxa. Uthini ngathi? Hayi Mina ngingayeka yazi. Hayi ngeke. Ayikho nje into ebuhlungu njengale. Yabona ne-Facebook yami angithi nama-fake account amaningi sengize ngayeka ngisho ukuposta. Wevele uFacebook lami awuthandi nje ukhona impela kodwa angithanda vele ngaphela nomdlandla wokuposta. Inkinga bathi unemali manje Wena imali ya-TikTok usuyayidla nje kodwa noma kudlalwa ngathi la. Ngisho imali ya-TikTok usuyayidla wena noma nje kudlalwa ngathi. Imali yani guys mina ngazi ukuthi kuthola imali yani naze mhlawumbe yimolelo. Nama ngazi ngiyabuza bekuthiwa nje abantu abanama likes njengawakho nama followers kuzoba sebayidla imali.
Itholwa kanjani Ukuthi le mali? kubhaliswaphi kanjani angazi. Kwakhona ukuthi kuyabhaliswa yini? Kuyabhaliswa. Angazi ngathi khona la Umuntu ethi ungena khona kuyaholwa. nje. Guys, kuholwa kanjani? Wenzani ukuze uhole? Ningitsheleni nami ngidle imali bakithi. Hawu ngiyakutshela nje abantu bayidla imali nje. La bantu abadumile. Nawe nje uyakhwalifaya uma ngithi ngiyabuka Angidumanga kathi. phela mina. Uyakhwalifaya ukuthi kwenziwa kanjani angazi. Hayi ngizoke ngibuze kahle mhlawumbe bazongichazela. Yo. Yabo nje mfethu mina angifuni imali yabo TikTok laba. Yabo nje mfethu mina njengoba ngikuhliza kubuhlungu mfethu ukuthi i-account yami ngekhiye. Mfethu bengifuna ukusebenzela ukuthi mfethu ngisebenzele ama-brand. Ngifuna ukusebenzela Nami ama-brand. ngisebenzela ama-brand. Kuya-apply-wa nakhona uthini guys? Yo uyayizamela mfethu kodwa yabo nje mfethu ukuthi la bantu mfethu bengashaya imiliyoni mhlawumbe imiliyoni followers nama-likes mhlawumbe bathi bhaxa yibona abakubizayo ubona ngabe sebakubiza bese kumnandi ukugqokela i-brand mfethu awuna-stress Anike futhi ningilike thina basahamba nje lama-event amaskandi hawu ugqoka mahhala fana yo wena phela ungakhwalifya wona uthi phela-ke kodwa nje angiboni ukuthi khona umuntu osengakunqaba manje inkinga mina ngiyasaba ngizothini ngizothini kubo? yo ayi lapha kumele kuphele amahloni mfethu uyabacela phela ucela ukubagqokela bavezele iy'mpahla zabo mhlawumbe bekubuze i-akhawunti yakho batshele bambe beyokuhlola ukuthi kumi kanjani isimo sayo yabo ngeni-ke bese niyakhuluma-ke kodwa nje uba wena usuhambe kangaka awu bengakuthatha Inkosi ngiyoke ngizama ngazi ngizama ngithini. yebo ngabathi mina bese ngishiyiliswa yiyona ukuthi ahle ngisebenzela ukuthi ngiyazazi ngifunani mhlawumbe vele bazongihekha nje ukuthi kanjalo sengisebenze kanje Yabona indaba yokuthi uhekhiwe shebu. yo banenhliziyo embi shem That's why kumele uhlale une-backup account ukuthi uma bekuheka uthembele kule enye because uma une-account eyi-one ngala bengakholelwa bengakholelwa nje kuyona i-backup account manje uma uphosta lami eliphoste nangale bengibona ngathi kuwumsebenzi omkhulu nje lo kodwa manje ngiyabona ukuthi iyadingakala mfethu hayi ngiyabona ukuthi iyadingakala lapho uzungu lo uzoqhubeka uphushe khona la phela una-chance angeke vele uzuyeke. Eyi mfethu lapho kusamele ngigade ulo kumele ngiyotshaja nje ngigade ulive kazungu uzungu ngiyambona ngithi lo shaya iy'nkondlo ya uthe namhlanje ku-live wakho angibo-requesta uzongikhulumela nabantu bakhe bethi bengizame nabo bengifollow kho siyazwana naye uthe nje request eyi yabo nje kodwa phela wafathi iy'nkabu zami mfethu abantu abaningi bangisaphothile kodwa engifoloweni nawe phela esamancane impela kodwa nje bangifoloweni ngithe ngiphosta nje mfethu ngikhele i-account ya yibo vele-ke laba ukuthi nje mfethu mina ama-followers ami seqalile bemancane but abantu abebengifolowile bekubantu abanesiqu nje abantu abakhulu yabo yabo manje ngiyakutshela ngize ngiphosta abangisapotha iy'nkabu zami ukuthi nje mfethu ngiyaqala ngizobe ngifike iningi njalo la bengikhona Uzofika. Uzofika. ubuhlungu yo umqamphathi ulokhu usebenza plus nama-camp engoma lawa awasekho eyi yabona nje mfethu ngizobe sengiphostani mina la Awasekho ngoba kwenzenjani manje? Ngithi mina bengigidela la e-duty manje sekuvaliwe ingoma leyo kuvala unyaka yo ngiyakutshela ndoda hayi bathi ngizabona ngiphusha kanjani futhi ngeke ngihlule ukuphusha i-account kade ngangiyenza le nto ngeke ngihlule nje ukulokhuza i-account Hayi mina kodwa ngizophosta kahle mhla 29 lapha ku-event ela eThekwini kumbuso wamaciko vele sobe sitwenkile lapho siyibandla nje so ngizoqala lapho ngiphostileyo ngibone ukuthi ngenza kanjani so reposta phela sesizokwenzenjani? Hayi ngithembile abafana bami ngithembe nini mase kunje ngiyaqala-ke kodwa ukubona ukhuluma nomuntu kanje hlazo uyikhulumela kade nje live wakho
khala khona ulungisela ukuphuma ngazo uyaphi. Ngithi ngiya-request umuntu hayi bo. Ukuthi lapho abantu bangakanani life wakho. Yo, ngathi Sengazi leyo ukuthi ntombazane. ngizophendula ebantwini. Kodwa ngempela mfethu iyadiphenda ukuthi uba. Cabanga sengikhuluma nomuntu Mfethu ongamanzi avela ama-topic ngishela. ayaqhamukela nje mfethu mase nikhuluma senibaningi. Wey, hayi red flag phela le. Bayemoshwe ngokuthi bangishele. Yabo bese singakhuluma kahle sizwana. Mase beqala bayangishela-ke lapho engibona khona ukuthi hayi. Khipha phela lento. Khipha nje lento kukhona bakhona abafuna bonke ithuba. phela. Hawu ngeke mfethu akusibo bonke phela abantu abafanayo. Si-right ngonunjani. Ubani lo? Ukuthi babheda lapho nje mfethu izinkabi yo. Wakwasibona mfethu isicefe emcimbini kwi-event. Uthi nje wethu like right mfethu ujabule yo bavele bekushele. Uzwa ngathi nangumuntu enginyanyisa Singaphumeli phandle. Isizathu sami sokungaphumeli yo. phandle Kuze kuthiwa mfethu nginganiyisa kanti cha. Kanti cha mfethu angiyisa. Ile nto yenzayo nje ngingazwani nayo. Manje umuntu uthi yabo mfethu ube nginamandla lo. Ngiyamhayela nje ngequpha. Mina ke ngifikele nje lonto le. Hayibo. Ngoba nje umuntu omdala ngithi kodwa ngiyahalela ngequpha lokho. Uyashaya Hey. nomfusi. Abo mfethu umuntu uma ukuthi uyacasula. Ngeke lonto ayikufike nje ukuthi abube nginamandla ukuhlalo. Ngabe kade ngilifakile iqupha la. Awudlame kimi number 1. Ngisuke ngihalela ukushaya umuntu ngempama. Hawu, ngiyakutshela. Ungishelelana umbuzo umile nje ungishelelana. Ngishelelani. Yo khona meke lashisa ilanga. Ngishele. Yabo nje mfethu meke lashisa ilanga. Thothi lishisane. Buka umuntu we kodwa mamazi. Hawu yini. Aza khipha igama lokuthi ngiyakuthanda. Why? Why? Yo, kuba bonke nje abantu abakhetha mina. Hayibo, bathi umuntu mase umphoqo ngathi mfethu uyeyisa kanti cha. Ingakho mina ngivela kubuke nje phansi naphezulu hayi ngidlulela. Kwabe mengakhuluma ukuthiwa ngikhuluma ukusutha. Ngipheka mina. Uhlolo le. Yo, ngoba sekupast 8 manje. Awunango 12 nje bakithi. Kusaphekekile. Phela ukudla nje. Hayi cha. Awunyamalala nami ngigadela umuntu vele ngisafuna ukuyo-charger la. Alright, kabe yami. Ngikhuluma ku-WhatsApp ukuthi WhatsApp nawo busy hayi. Ngeke. Hawu nakho ubuyazi ukuthi nakho. Yabo ngiyanaka ngapha nangapha. Umuntu lokho ebhalile nje la kuwe hayi. Ubuye kuvuka ukuthi nidumile nezingane. Hawu ngiyacaka mina. Lutho. Yebo mfethu ave kubhora mfethu yabo nje la ku-WhatsApp wami. Angithi vele lezi nkabi lezi eziningi lezi ezidumile ngo-WhatsApp nazo because vele lakhe ibandla hleli nabo. So manje bahlezi bevuka ukuthi vele thina abanye bethu ama-artist abanye bethu sidumile yabo. Manje umuntu wena mamkhulumisa. Kube yileso sikhathi nje nakhona futhi mhlawumbe ukuvuyela nama-status. Vele ubone ukuthi wala. Mina sengiza nginandaba vele ngoba isicefe ngisithandi ngivele. Mayabona mbethule nami ngiyathula. Mengikhulumisa nami ngike ngimlindise 2 days ngingamphenduli. Yabo? Mfethu TikTok ibona nje sivele ubukele nje ama-video uyithulele phansi. Yeah. Manje abantu bayancengwa bo. Hayibo. Ngeke. And bayancengwa sisi hayi kancane bayathanda ukuncengwa. Yo. Hayi mfethu ngaba nokuthi nje angizophila nophila nami. Once. Mase ngivule kanjani? Ngizothini mina la? Ncenga abantu. Mfethu. Yeah? Hayi ngibone le message engazi zoyiphendula kanjani. Zama lapho ukumphendula. Okay mfethu ngiyadlula nje nami la. Ngisazama uku-charger ngigade lo muntu la ku-live. Ithuba lami lokuqala lokugcina. Hayi Okay, sokhuluma. Shabu.
Bengisengiyopheka but angikuboni lokho kwenzeka shame. Angisafuni. Sengiyavilapha. Sengiyavilapha kabi. Ngibona nesikhathi sihambi. Sidle idonke dog. Ngadlala idliwe yinja. Mara bangapheki ngizodlani. Ayimani. Ngaqala ukupheka amanzi uqeda ngo-9:30. Ngaqala ukupheka ngo-9 uqeda mhlambe around 10. Ngizobe sengithathele nabo ngisafuni nokudla. Ngisacabanga. Ngaze ngayenza into e-wrong. Draft please. Ngisendele message la. Manje kulala ungadli. Angimind nje. Angimind. As well like ngizoshona and stuff. Ngiyadlala ngizoshona phela mina. Nginezwana ngayo. Sengicabanga kodwa. Ngicabanga until 2029. Bese ngibona emva kwalokho ukuthi ngizonda ne-appetite nginayo. Appetite nginayo ukuthi ushukela. Amasnack. Okay. Ukuthi nje ngihalela ukudla namhlanje cha. Sawubona Sipho njani? Usilapho uvula ichocolate. Ngiyazi ngisho ukuthi appetite nginayo ushukela. Nama-snacks. Ngiyaphila njani? Phela. Ukudla nje ukuthi ngifuna ukudla manje sengifuna ukupheka cha. Ngibona kusasendawo yokupheka. Ifeni enkulu. Ingaqale niba ama-friends wami. Angikakadumi. Ngilinde ngidume. Uma sengidumile. Ngisho ukuthi ngingama-friends. Sengiphi? Siphele lo. Siphelezele lokho kahle. Ngayibo, siphelezele usuku njani? Ungangitsheli ukuthi ngiphelezele ngoba ngathi ngichocolate bafethu. Ay. Manje nje 16. Yeah. Sele 5 minutes vele ukuthi nginishiye ngithuka. Sengimbonile so yeah. Ayibe ngiphele wena. Aziphathe lapha. Ngiqeda yidlo ithu. Uyidlela futhi ngiqala nje. Ngiyaxolisa ngokuthi ngivule ichocolate. Mhlambe bengingamele ngivule.
Iphutha lami ukuthi ngivulile yabo. Hello. Yaphila njani Venus? Hello guys. Ngiyibona. Bona ama-followers ngiwatholile. Eyi akufani. Nalo ethu uyinamba. Nalo ethu uyinamba shame. Awungawazi ngizowathola ama-followers wakho shame. Ungawari nje. Mina uplanethi losina kakhulu estate. Ngiyacela bakithi ngizonifollowa nami ngomoya wesonto. Nebhadi. Yazi nebhadi. Mfethu, labathi bangiskema mfethu upolite kanjani? Kamnandi. Kwenzakalani bakhona i-DM? Ya, bangisendela i-message kwi-guideline system yabo. Vele nje hayi, vele ngo-TikTok, izinto ka-TikTok yabo. Hayi okay. Bathini bathi khona i-complaint abayitholile ngestory engisipostile wara. Mind wangaze ngiposte story. So Hey. mawukuthi angibuyeli kubona i-account yami ezoba nenkinga, cela ukuthi ngibabingelele mengibona le message ngithi okay. Ngibingelele ngithi hello. Bayi bavele balukhuze basho bathi wasende i-code ngiyisende. Yavele yaphuma i-account yami. Yo ngithuke mfethu ngithi hayi kodwa ngirelaxile vele. Ethi ngiyaloga in phela kuyona ngiyayithemba mfethu ngifake i-password yami nayo yonke leyo. Kuthiwa nje hayi incorrect password. Bayasho futhi ukuthi ilokhuzana i-password leyo necode bazoyisenda kwi-email enye nje engingayazi abeqedelela kodwa nje ngiyakwenza i-email engingayazi ngasho ukuthi hawu ngize ngiyithole. Mina bayenza bangibhalela i-DM. Ngihamba ngayoyi-checkela kuqala ama-post ami. Ngihamba ngayo-check-a. Enza bathi yini lento le angazi yini but yenziwa la TikTok ukuthi u-check ukuthi i-profile yakho ayikho. Yabo ngoba bengaka nje abathi abantu ababuka ba-103 abantu ababuka la ngicela ningifollowe bafethu ngiyangicela ngokuningi beni buka nje bangakanani abantu ababuka kodwa buka inamba engikuyona incane kanjani ngicela ningifollowe bafethu. Ngicela ufollowe umntanami. Hayi mina sisingathi nje lento le ngiyayazi because mabengisendela leyo message leyo i-TikTok yona self biqeda kungisendela enye bengitshela ukuthi angazi ngi-engage kwenye trend for ama-likes. TikTok ngisendela into ka-2 and le engayifani nale ngathi ngiyocheckela nga-check-a ngaze ngabhala i-email ngabona ukuthi i-scam bayahackana. Yabo bathi mengithi ngikhuluma nolachiza bachazela isitori olachiza osweet nje yabo labantu la bengizwana nabo vele abadumile bathi nje kabi yami ngeke usayithola. Yilokho ngithi hayi mhlawumbe ngizoyizama kusasa mhlawumbe izobuya lutho. And ngeke usayithola buka ihambile. Bathi awonje manje ngiyazama ukuposta mhlawumbe ivideo ngilala ngithi mhlawumbe ngizovuka isi-right ekuseni. Ivele i-budget 50 likes hayibo. Mina nje ama-followers back. Yo futhi kunzima. Labantu besephanteni. Yo. Abathanda abantu babo bacela kanjani futhi azi ngithi inamba iyenyuka imile. Hayibo. Hawu yazi ngicela kamnandi kanjani. Thank you and ngiyacela bakithi hawu ngiyacela. Hayi kuhlume shame nento okhekha shame yo.
Oh, yo, yo. Angifiseli muntu. Yabo uma ngathiwa bayangihekha mina ngeke ngiphinde ngi-TikTok. Awu ngiyabonga njalo lapho nge-rules ngiyabonga. Yebo. Yabo nje sekuthiwa uwena bengingavele ngiquleke mina. Sekuthiwa nje i-akhawunti yami yakho. Sengisebenze kangaka. Hayi bo mfethu ngoba usuku 100 and something followers. Ngingakhala. Ngisaphathi-ke ama-likes. Bengabasane nje ngikhala nje wethu ngime nje naku-TikTok. Ayikho Yikho nje into nje. ama-DM ngingawaphenduli wonke futhi ukuthi uba mina ngisahlangani shame. Yo. Ukuthi ngingangcono bekuthiwa wena bekuthiwa uqala phansi because I already vele ubusunama-followers amaningi. At least noma ngeke fani siqaleni but at least nje ungathi uphosta mfethu kusheshe kuthi xaxa. Uthini ngathi? Hayi. Mina ngingayeka yazi. Hayi ngeke. Ayikho nje into ebuhlungu njengale. Yabona ne-Facebook yami angithi nama-fake account amaningi. Sengize ngayeka ngisho ukupost. Wevele uFacebook lana awuthandi nje ukhona impela kodwa angithandi avele ngaphela namdlandla wokuphosta. Inkinga abathi unemali manje Hayi ngeke. Wena imali ya-TikTok usuyayidla nje kodwa noma kudlalwa ngathi la. Ngisho imali ya-TikTok usuyayidla wena noma nje kudlalwa ngathi. imali yani guys mina ngazi ukuthi kuthola imali yani naze mhlawumbe yimolele. Nami angazi ngiyabuza phela kuthiwa nje abantu abanama-likes njengawakho nama-followers kuzoba sebayayidla imali. Itholwa kanjani? Ukuthi kubhaliswaphi kanjani angazi. Kwakhona kuyabhaliswa yini? Kuyabhaliswa. Angazi ngathi khona la ungena. Kuyaholwa. Guys kuholwa kanjani? Wenzani ukuze uhole ningitsheleni nami ngidle imali bakithi. Hawu ngiyakutshela nje abantu bayidla imali nje. Labantu abadumile. Nawe nje uyaqualify mengithi Angidumanga phela mina. Uyaqualify ukuthi kwenziwa kanjani angazi. Hayi ngizoke ngibuze kahle bazongichazela. Yo. Yabo nje mfethu mina angifune imali yabo TikTok laba. Yabo nje mfethu mina njengoba ngikuhleza ubuhlungu mfethu ukuthi i-account yami ngekhi. Bethi bengifuna ukusebenzela ukuthi mfethu ngisebenzela ama-brand. Befuna ukusebenzela ama-brand. Ngisebenzela ama-brand. Kuya-apply wena khona uthini guys? Yo uyayizamela mfethu kodwa yabo nje mfethu ukuthi labantu mfethu bengwashaya imiliyoni mhlawumbe imiliyoni followers nama-likes mhlawumbe bathi bhaxa yibona abakubizayo ubona ngabe sebakubiza bese kumnandi ukugqokela i-brand mfethu hawu mna-stress futhi nabasahamba nje lama-event amaskandi hawu ugqoka mahhala fana yo wena phela ungaqualify wona uthi phela-ke kodwa nje angiboni ukuthi khona umuntu osengakunqaba manje. Inkinga mina ngiyasaba ngizothini kubo? Yo hayi lapha kumele kuphela amahloni mfethu. Uyabacela phela ucela ukubagqokela bavezele iy'mpahla zabo mhlawumbe bekubuza i-account yakho batshele bambe beyokuhlola ukuthi kumi kanjani isimo sayo yabo. Then-ke bese niyakhuluma-ke kodwa nje uba wena usuhambe kangaka awu bengakuthatha. Inkosi ngiyoke ngizama ngazi ngizama ngithini. Yebo. Ngabathi wena bese ngishiliswa yini ukuthi ahle ngisebenzele ukuthi ngiyazazi ngifunani. Mhlawumbe vele bazongihekha nje ukuthi kanjalo sengisebenze kanje. Yabona indaba yokuthi uhekhiwe shame. Yo banenhliziyo embi shame. That's why I should kumele uhlale une-backup account ukuthi uma bekuheka uthembele kule enye because uma une-account eyi-one. Ngala bengakholelwa nje kuyona i-backup account. Manje uma uphosta la kumele uphoste nangale bengibona ngathi kuwumsebenzi omkhulu nje lo. Kodwa manje ngiyabona ukuthi iyadingakala mfethu. Hayi Ngiyabona ukuthi iyadingakala. Lapho uzungu lo. uzoqhubeka uphushe khona lapho la una-chance angeke vele uzuyeke. Hey mfethu, lapho kusamele ngigade ulo kumele ngiyo-charge nje ngigade live kaZungu uZungu ngiyambona ngithi lo shaya inkondlo. Yeah. Ya uthe namhlanje ku-live wakhe angibo-requesta uzongikhulumela nabantu bakhe bethi bengizame nabo bengifollow kho siyazwana naye. Akulake Uthe nje yo request. Hey yabo nje. Kodwa phela mfethu iy'nkabi zami mfethu abantu abaningi bangisaphothile kodwa engifoloweni. Nawe phela esamancane impela kodwa nje ayibangifolowini ngithe ngiphosta nje nabo mfethu baziyo account. vele. Ya ibo vele-ke laba ukuthi nje mfethu noma mina ama-followers ami seqalile bemancane
But abantu bebengifolowile bekabantu abanesiqu nje, abantu abakhulu yabo. Yabo manje ngiyakutshela ngize ngiphosta abangisapothe iy'nkabi zami ukuthi nje bethi ngiyaqala ngizobe ngifike nini nje la bengikhona. Uzofika. Uzofika. Ubuhlungu yo. Umqamphathi ulokhu usebenza plus namakhempe engoma lawa awasekho. Eyi yabona nje bethu ngizobe sengiphostani mina la. Awasekho ngoba kwenze njani manje? Ngithi mina bengigidela la e-beauty. Manje sekuvaliwe ingoma leyo kuvala unyaka. Yo. Yo, ngiyakutshela ndoda mfana. Bathi ngizobona ngiphusha kanjani futhi ngeke ngihlule ukuphusha i-account kade ngangiyenza le nto. Ngeke ngihlule nje ukulokhuza i-account. Hayi mina Kodwa ngizophosta sengiyekele kahle mhla 29 lapha ku-event ela eThekwini kumbuso wamaciko. Vele sobe sitwenkile lapho siyibandla nje. So ngizocela lapho ngiphostileyo ngibone ukuthi ngenza kanjani. so repost phela sesizokwenza. Ayi ngithembile bafana bami. Ngithembe nini mase kunje? Ngiyaqala kodwa ukubona ukhuluma nomuntu kanje. Hlazo uyikhulumela kade nje live wakho. Khala khona ulungise ukuphuma ngazo uyaphi. Ngithi ngiya request umuntu hayibo. Ukuthi lapha abantu bangakanani lo live wakho. Yo, ngathi intombazane ebantwini. Kodwa ngempela mfethu iyadepend ukuthi uba. Abangithi ngikhuluma umuntu Bathi ama-topic ayayiqhamukela nje futhi mase nikhuluma senibaningi. Hayi red flag phela le. bayimoshe ngokuthi bangishele. Yabo besingakhuluma kahle sizwana. Mase beqala bayangishela-ke lapho engibona khona ukuthi hayi. Khipha phela lento. Khipha nje lento kukhona bakhona abafuna ithuba. Hawu ngeke mfethu akusebo bonke phela abantu abafanayo. Si-right ngoni njani. Ubani lo? Ukuthi babheda lapho nje futhi izinkabi yo. Wakwasibona mfethu isicefe emcimbini ku-event. Uthi nje wethu like right mfethu ujabule yo bavele bekushele. Uzwa ngathi nangumuntu enginyanyisa Ungaphumeli phandle. Isizathu sami sokungaphumeli phandle lesi. Kuze kuthiwa mfethu nginganiyisa kanti cha. Kanti cha mfethu angiyisa. Ile nto yenzayo nje ngingazwani nayo. Manje umuntu uthi yabo mfethu benginamandla lo ngiyamhayila nje ngequpha. Mina ngifikele nje lonto le. Hayibo. Ngoba nje umuntu omdala ngithi kodwa ngiyahalela ngequpha lokho. Uyashaya Ey. nonkusi. Lo abo mfethu umuntu uma ukuthi uyacasula. Ngeke lo nto ayikufike nje ukuthi abo benginamandla ukuhlala. Ngabe kade ngilifakile iqupha la. Awudlame kimi number 1 ngisuke ngihalela ukushaya umuntu ngempani. Hawu ngiyakutshela. Ungishelelani umbuzo umile nje ungishelelani. Ngishelelani. Yo khona beke lashisa ngishele. Yabo nje mfethu meke lashisa ilanga. Thothi lishisani. Buka umuntu kodwa mamazi. Hawu Aza khipha igama lokuthi ngiyakuthanda. Why? Yo kuba bonke nje abantu abakhetha mina. Hayibo bathi umuntu mase umphoqo ngathi mfethu uyeyitha kanti cha. Ingakho mina ngivela kubuke nje phansi naphezulu hayi ngidlulela. Kwamele akhuluma ukuthiwa ngikhuluma ukusutha. Ngipheka mina. Uhlolo le. Yo ngoba sekupast 8 manje. Awunango 12 nje bakithi. Kusaphekekile. Phela ukudla nje. Cha. Ngiyamalala nami ngigadela umuntu vele ngisafuna ukuyo-charger la. Alright kabiyami. Ngikhuluma ku-WhatsApp ukuthi u-WhatsApp nawo busy hayi. Ngeke. Hawu nakho kubuyazi ukuthi nakho. Yabo ngiyanaka ngapha nangapha. Umuntu lokho ebhalile nje la kuwe hayi. Ubuye kuvuka ukuthi ngidumile nezingane. Hawu ngiyacaka mina. Lutho. Yebo mfethu ave kubhora mfethu yabo nje la ku-WhatsApp wami. Angithi vele lezi nkabi lezi eziningi lezi ezidumile ngi-WhatsApp nazo because vele yakhe ibandla hleli nabo.
So manje bahlezi bevuka ukuthi vele thina abanye bethu ama-artist abanye bethu sidumile yabo. Manje umuntu wena mamkhulumisa eyi kube yileso sikhathi nje nakhona futhi mhlawumpe uvikelana nama-status vele ubone ukuthi wala Mina sengizange nginandaba vele ngoba isicefe angisithandi vele. Mayabona mbethule nami ngiyathula. Mengikhulumisa nami ngike ngimlindise 2 days ngingamphenduli. yabo. Eyi bethu uTikTok iwona nje sivele ubukele nje amavidiyo uyithulele phansi. Yeah. Manje abantu bayancengwa bo. Hayibo. Ngeke. And bayancengwa sisi, hayi kancane. Bayathanda ukuncengwa. Yo. Hayi bethu ngaba nokuthi nje angizophila nophila nami. Once. Hayi Mase nje nivule kanjani? Ngizothini mina la? ncenga abantu mfethu. Yeah? Hayi ngibone le message engazi zoyiphendula kanjani. Zama lapho ukumphendula. Okay mfethu ngiyadlula nje nami la. Ngisazama uku-charge-a ngigade nomuntu la ku-live. Ithuba lami lokuqala lokugcina. Hayi Okay sokhuluma. Shawu. Yebo. Bengisengiyopheka but angikuboni lokho kwenzeka shame. Angisafuni. Sengiyavilapha. Ya, sengiyavilapha kabi. Ngibona nesikhathi sihambi. Sidle idonke dog. Ngadlala idliwe yinje. Mara bangapheki ngizodlani. Hayi mama. Ngaqala ukupheka amanzi uqeda ngo-9:30. Ngaqala ukupheka ngo-9 uqeda mhlampe around 10. Ngizobe sengithathele nabo ngisafuni nokudla. Ngisacabanga. Yo, ngaze ngayenza into e-wrong. Draft please. Sengisende message la. Mind ukulala ungadluli. Angimind nje. Angimind. I feel like ngizoshona and stuff. Ngiyadlala ngizoshona phela mina. Ngine-drama drive. Ngizocabanga kodwa. Ngizocabanga until 2029. Bese ngizobona emva kwalokho ukuthi ngizolaba ne-appetite nginani. I-appetite enginayo ukuthi ushukela, ama-snack phela. Ukuthi nje ngihalela ukudla namhlanje cha. Sawubona Sipho njani? Lapho uvula ichocolate. Ngiyazi ngiyasho ukuthi i-appetite enginayo ushukela nama-snacks. Ngiyaphila unjani? Phela. Ukudla nje ukuthi ngifuna ukudla manje sengifuna ukupheka cha. Ubona kusasa indaba yokupheka. Ifeni enkulu. Ingaqale niba ama-friends wami. Angikakadumi. Ngilinde ukuba ngidume. Uma sengidumile ngisho ukuthi
Ngama-fans. Ukuphi? Siphelezele siphelezelele lapha. Hayibo, siphelezele ukusuka njani? Ungangitsheli ukuthi ngiphelezele ngoba ngathi ngijophelele bafethu. Ayi. Umuntu nje 16. Neza. Sele 5 minutes vele ukuthi ngimishiye ngithuka. Seningibonile so yeah. Ebe ngiphe wena. Aziphathe manje. Mina qeda yidlo ithu. Uyidlela futhi ngiqala chocolate. Ngiyaxolisa ngokuthi ngivule ichocolate. Mhlambe bengingamele ngivule. Ephutha lami ukuthi ngivulile yabo. Hello. Yaphila njani Venus? Hello guys. Really wrong. Bona ama-followers ngiwathole. Eyi akufani. Nalo ethu yinamba. Nalo ethu yinamba shame. Awungawazi ngiyawathola ama-followers wakho shame. Ungawari nje. Mangivulile nakhona. Gonna come back tomorrow. Noma yini Saturday. Noma le video zayo. Mina ngifuna kanzima. uFriday mlahla yisiqhema. Lelo lezenzo onantoni. Ngisho nokuposta njalo. Because I think sengizomele ngilinde ukuthi ngiyowenza ikhanda. Bese ngiyaposta because ikhanda ngathi ngiyendle nje. Ayikho futhi into engizoyenza ngalokho. Ike ngokuthi awuma ngiqhaqa angazi ngithembile. Ngcono kube wow. Malini bracelet yakho? I-bracelet. Akusi bracelet. Akuyona nje bracelet. Kodwa hayi. Angisoze ngibheke ukuthini. Uyafaka yini? Awuyadeleza shame ngumuntu. Alright guys. Ngizonibona ngelinye ilanga. If not tomorrow, then next week. Excuse me. Next week Friday. What? Yeah, Friday later. Excuse me. Or next week Wednesday,
Friday and Saturday. Usually nje Sunday angibi live. Kwenzeka ukuthi ngibe live on Sundays. Angazi ngisuke ngivela lapha ngenzani. So ngivela ngesonto. Oh, ngivuka ngo-1. Ngivuka ngikhathele, ngilambile. Ngidle bese ngilala. Yeah. But anyway, thank you guys for joining my live again and again. I'm out. I love you so much. Good night.